Asifundeni izwi lenkosi bathandekayo ekseni. Lapha na kuLuke. Ngokuka Luke isahluko sika 8. Luke isahluko sika 8. Sizofunda amavesi 22 sigcina ku 25. Ukuthuliswa kwesivunguvungu. Kwathi ke ngolunye lwalezo zinsuku wangena emkhunjini yena kanye nabafundi bakhe. Wathi kubo, asuwele siye ngaphesheya kolwandle. Basuka ke. Kuthe besahamba ngomkhumbi walala ubuthongo. Kwehlela ke isivunguvungu somoya elwandle. Bagcwala amanzi. Babe sengozini. Base besondela bamvusa bathi, Nkosi, Nkosi, safa. Wavuka ke wakhuza umoya nokugubha kwamanzi, kwanqamuka, kwathula kwathi du. Wayesethi kubo, kuphi ukukholwa kwenu na? Besaba bamangala. Bathi omunye komunye, ungubani lona ukuba ayale nomoya namanzi kumlaleli? Thank you. Kuneculo bathandekayo. Elu 236 semacilonga nevangeli. Ngiyamthanda uverse 2 wakhona no verse 3. Hallelujah. Lithi ke leli culo bathandekayo nizolazi ke nini badala. Lithi nomusi holela nasehlane libi wosiphumise langaphesheya mlilo ukhanyisa nefolisisi ita Gapesheya masifi gezweni gapesheya Liphilile Nkosi linamandla izwi lakho liyeziwa ubumnyama bubaleke ngoba liyizwi lomdali. Baba wethu olungileyo ekseni seliwile uthali buyele emuva. Baba lingawenzanga umsebenzi siyazinikela kulo. Sibusise Nkosi ekseni njengebandla lakho. Dunyiswe libatshazwe igama lika Jesu Inkosi umsindisi wethu. Amen. Bathandekayo ngidliwa ile ndaba yokuphila emhlabeni kepha umhlaba ungesile ikhaya lethu. Sine ekhaya lethu emazulwini. Hallelujah. Choir la yesehla icula ngeJerusalem. Ithi Lord, I want to be there. Hallelujah. Nkosi ngifuna ukuba lapho.
ngiyashikashikeka ngihamba emhlabeni inhliziyo yami ayikho emhlabeni khona la ngilangazelela khona la ngifuna ukuba khona manje bangcwele ihleli kakhulu le ndaba ekseni nje enhlizweni yami haleluya uthi uJesu sukuluthizeni wangena emkhunjini ekanye nabafundi bakhe awuphindele verse lodwa nje makhosi uverse 22 verse 22 uverse lokuqala chapter 8:22 yes Kwathi-ke ngolunye lwalezo zinsuku wangena emkhunjini yena kanye nabafundi bakhe wathi kubo asiwele siye ngaphesheya kolwandle basuka-ke. haleluya ngithanda lamazwi nje athi wathi kubo madoda asiwele siye ngaphesheya kolwandle base bayasuka ke haleluya asiwele siye ngaphesheya indlela la ibheke khona siya ngaphesheya kolwandle yasiyaqala ke indlela haleluya ungena emkhunjini wangena nabo banika umyalelo manje madoda njengoba singena emkhunjini nje i-aim ne-purpose ukuthi siye ngaphesheya haleluya ya bangcwele sikulomkhumbi wokukholwa ever since wasindiswa nje wasinikela kuJesu wangena emkhunjini haleluya wangena kulomkhumbi umyalo uwodwa siyahamba asimile asihlezi siya ngaphesheya la silindelwe khona kungaphesheya lapho kukhona idili kungaphesheya kwalolu lwandle haleluya lithi iBhayibheli base bayasuka ke amen u23 qhubeka sesi verse 25 haleluya bathanda kunezinto nje ezihlezi enhlizweni yami engifuna siyibambe ekseni uthi uJesu indlela yethu madoda iya ngaphesheya haleluya ndoba behamba nje kukhona into uJesu angabatsheli yona ukuthi le ndlela inezivunguvungu no akabatsheli lokho ubatshela nje lapha indlela ibheke khona the destiny yabo kungaphesheya madoda ukuthi kuyivunguvungu olwandle cha wayezazi kepha akafuna ngibatshela ngazo ukuthi zikhona izivunguvungu endleleni kepha siya ngaphesheya madoda haleluya besahamba ke lithi iBhayibheli avuka imimoya nezivunguvungu amanzi angena ngaphakathi basho ukucwila ukhona uJesu usemkhunjini haleluya uthi akuye ngaphesheya ukhona lithi iBhayibheli walala mina ngithi wayilalisa haleluya wayilalisa kulomkhumbi zavuka izivunguvungu amanzi angena emkhunjini basho ukucwila bakhumbula hayi mana sisodwa ukhona esihamba naye base bayamvusa Nkosi sisindise haleluya wavuka kuJesu esevukile ke wathulisa amanzi ngithanda ke lamazwi ku verse 25 uthi ngicela siwabambe nawo ngoba nawo ngizokhuluma ngawo uthi ke kuphi ukukholwa kwenu na haleluya base besaba kakhulu babuzana omunye nomunye bathi hawu kanti ungubani lo haleluya
ngoba umoya namanzi kuyamlalela. Haleluya. Bangcwele siye ekhaya. Khaya lethu lingaphesheya. Lapho silangazelela khona. Haleluya. Siyashikashikeka. Sikulomhlaba kepha sipheli la. Hayi asipheli la. Siye ekhaya. Kepha kulendlela zikhona izivunguvungu. Haleluya. Zikhona izivunguvungu zalendlela bangcwele. Kepha okuhle ngathi kulomkhumba sisodwa. Sino Jesu. Ukhona uyabheka, uyabona ukwenzeka kwezinto zonke. Uyakubona esihamba naye. Haleluya. Hey, uJesu muhle bathandekayo. Manje ke sekwenzeke konke. Lethambe bemvusa. Alisho iBhayibheli kepha kusho ngathi waqala wahleka kuqala. Wabahleka wasethi kuphi ukukholwa kwenu? Haleluya. Kuphi ukukholwa kwenu? Lithi ke iBhayibheli waseyakuthulisa ke kuyathula bajike bamangala. Haleluya. Ngizothi bathandekayo kulendlela iyekhaya indlela ngithi sengishilo. Ngizothi zikhona izivunguvungu. Haleluya. Kepha izivunguvungu bangcwele azizelanga ukuzosivimba kuba singayi ngaphesheya. Izivunguvungu azikhonela ukuba sibuyele emuva. Sithi asayi phambili thina sikhathele izivunguvungu. Cha, izivunguvungu zikhonela ukusiza wena. Haleluya. Kwakumele zibe khona izivunguvungu. Ezibafice bashukufa nokufa, bacisha ukufa nokufa. Kwakumele zibe khona. Haleluya. Uyivunguvule ngoma ibheka lento uJesu uthi kuphi ukukholwa kwenu? Ngoba uJesu wayefuna ukuvusa ukwakha ukukholwa kwabo. Haleluya. Wayefuna ukukhulisa nokuqinisa ukukholwa kwabo. Basebenzisa ukukholwa kwabo uma behlangana nezivunguvungu. Bavusa ukukholwa kwabo uthi kuphi? Angathi ake sicinge kuphi ukukholwa kwenu madoda. Haleluya. Uma senifuna ukubuyela emva senikhala nithi hayi nisayibona lendlela eyangapheshe kuphi ukukholwa kwenu. Haleluya. Izivunguvungu zizokhulisa ukukholwa kwakho. Izivunguvungu zizoqinisa ukukholwa kwakho. Haleluya. Zizokwakha ukukholwa kwakho lezi vunguvungu obhekene nazo. Ngoba lendlela inazo ezami ngeke ifane nezakho. Kepha nawe unazo izivunguvungu zakho. Zinhlobonhlobo. Haleluya. Omunye izivunguvungu zakhe ngezokugula. Uyagula, usebathe uyagula. Uphethwe izivunguvungu zakhe. Ungamshiyi, ungawushiyi lo mkhumbi. Ungaphuma uthi ngiyeka lento ayingisiza, ayingisebenzeli. Lensindiso nalokukholwa akungisizi ngalutho. No. Lo mkhumbi uphephile ngoba unoJesu. Lo mkhumbi uphephile usisa ngaphesheya. For sure guarantee. Phesheya kula siya khona. Noma singafika ivunguvungu asibona bokubuyela emuva. Asibona bokuhlehlela emuva singabokuya phambili. Phambili. La sibizelwe khona. Lapho silindelwe ngaphesheya abazalwane. Lapho iJerusalem lethu likhona khona. Siyalangazelela nokulangazelela ukuba sifike ngaphesheya. Kepha singakafiki ngaphesheya abangcwele endleleni zikhona Nkosi yami. Zikhona emndenini esihlala kuyo. Zikhona emsebenzini esikuyo. Zikhona empilweni zethu. Zikhona izivunguvungu zempilo. Kepha ngizothi azifikeli ukukubulala. Azifikeli ukuthi uhlale phansi. Azifikeli ukuthi uphume kulomkhumbi. Ungaphume. Ungashiya uJesu. Ungakuyeka ukukholwa. Bambelela kulesi siphambano. Uzuzuza umqhele. Haleluya. Umqhele usilendele bangcwele ngaphesheya. Lapho iGoliath ikhona khona ingaphesheya. Ayikho nganeno kolwandle. Asipheleli futhi olwandle. Siyadlula siya ngaphesheya. Lapho sibizelwe khona. Zothi mntaka baba ungaphela amandla. Haleluya. Ungaphela amandla. Zikhona izivunguvungu ziyayishaya impilo. Ziyayishaya impilo izimo zalomhlaba. Yazi yakushaya ukudideka ikhanda. Hey Nkosi ngiphuma apha uma kunje. Zikuficile.
kodwa ukhona Nkosi yami. Kube ngathi nje ulele kanti akalele. Okwakho kumvusa. Nkosi Nkosi. Nkosi Nkosi ngenelela. Nakho sifa Nkosi ungathula uthini kunje? Uyavuka. Uyavuka athulise. Athulise konke kuthule ukuthi du. Hallelujah. Ngiyamthanda esethulisile. Hallelujah. Kuyakheka ukukholwa kwalabazalwane. Ngoba ethi nje kuphi ukukholwa kwabo wayefuna ukubonakalisa ukukholwa kwabo. Hallelujah. Okunye wayefuna bamazi ukuthi ungubani. Njengoba bebuzana nje lithi iBhayibheli babuzana omunye nomunye. Yazi ababuzi yena. Shuthi bayahleba ukuthi wesisi kanti ubani lo? Wemfowethu wengwane kanti njani le ndoda? Babuzana bodwa ababuzi yena. Haleluya. Ngamazi ivunguvungu zikhonela ukuba simazi kangcono ubani esimkhonzayo. Kanti unjani lo nkulunkulu esihamba naye? Uma zifika ivunguvungu zithi ziyasicwilisa sibiza uJesu hayi omunye. Maqeda athulise konke. Simangale kuze kumangale nawe uqobo lwakho hawu Nkosi. Kungagcina ngimangala abantu. Ngoba nabantu bazomangala. Bebethi uphelile ngawe. Indaba yakhe ayisowuphindi ilunge. Haleluya. Babona uJesu lo usumthintile wathulisa konke bamangala abantu. Kungagcini ngabantu nawe uqobo uzumangale. Kanti unjani wena Nkosi? Haleluya. Uthi uyothandaza kungathandazeki ukuthi hawu kanti unjani wena Thixo? Kanti unjani wena Somandla? Esengenelelo omdala weinsuku. Ngizothi bafowethu sikulomkhumbi uya ngaphesheya. That is our destiny. Asipheleli la. Asingabuyele emuva. Asingadikibali kule ndlela. Siyofika ngaphesheya for sure guarantee. Siyofika. Angikhathali amandla amaza nemimoya ngaba mkhulu kanjani. Kepha khona siyofika. Uzothulisa uJesu. Uzokuthulisa konke. Ya for sure kuzothula. Ngisho abantu bathi ngeke isalunga lento yakho. Ngeke isahlangana lento yakho. Izohlangana mbize ongabonwayo. Uthulisa konke kuthule ukuthi du. Ngoba ungomdala wezinsuku. I-destiny yethu ingaphesheya asipheleli la. Hallelujah. Ingaphesheya abangcwele babe nemishini. Moyifunda yonke le ndaba ngaphesheya kulapho uJesu ahlanga khona le indoda isihlala emathuneni. Ayikhumbula? Hallelujah. Sihlala nje emathuneni ilesa simo esikuso wafika wayiphulukisa wakhipha amadimoni kuyo. Hallelujah. That was a goal abaya kuyo ingaphesheya. Hallelujah. Ngizothi ke mina abathandekayo silindelwe ekhaya. Ikhaya lethu lingaphesheya. Ikhaya lethu alikho ngapha. Kepha okwethu kuba siqinisele kule ivunguvungu ngoba azizili uzosibulala. Hallelujah. Zizoqinisa zizokwakha ukukhola kwakho nami. Zizosenza uba simazi kanti ungubani lo nkulunkulu. Zizokwenza ukuba simangale uma simbheka. Nkosi kanti wena unjani? Uthulisa nezivunguvungu ebengicabanga ukuthi angiphindi ngeke ngiphinde nguvula umlomo. Ngeke ngiphinde ngime ume ngoba ongakithi mkhulu kunosezweni. Asingawushiyi lo mkhumbi bangcwele. Asingayiyeki lensindiso. Asingakushiyi ukukholwa. Asibambelele ekukholweni. Ongakithi mkhulu kunosezweni. Onakithi unamandla okuthulisa wasani. Ayikho into enamandla ukumelana naye. Okwethu masibambelele kuye. Okwethu masimethembe. Okwethu masimazi mkhulu ongakithi kunosezweni. Unamandla ongakithi kunosezweni. Siphephile kulomkhumbi noma zikhona ivunguvungu but siphephile ngoba kunoJesu. Eminye imikhumbi engena Jesu bafa nokufa. Bafa impela ngoba uJesu akakho. Kepha thina kulowethu hayi man noma ivuka khona la sibalekela khona. Khona simthintayo sithi hawu Nkosi Nkosi. Safa Jesu. Avuke maqeda athulisa isivunguvungu. Ngithi ke ziyathuliswa izivunguvungu. Kepha okwakho kuba uhlale kulomkhumbi. Okwakho kuba uzigcine ukulomkhumbi ngoba uya ngaphesheya. Ngeke kuphelele olwandle for sure. Uyofika ngaphesheya. Ngoba esamba naye uyalazi iphesheya esiyakulo. Osamba nayo yena othena akuyiwe ngaphesheya. Sinalo umlayezo bangcwele
siyokuya siye ngaphesheya. Hallelujah. Ungene nabe emkhunjini kwasho yena uJesu, madoda siyawela siya ngaphesheya. So ke uthembekile lo othembisileyo. Lo okhulumile hayi akasiyo umuntu bangaqamba manga. Siyosifikisa ngaphesheya. Okwethu ukubambelela kuye. Okwethu kwethembela kuye. Nkosi wena uyayazi indlela. Nkosi wena ubona konke. Wena wazi konke uNkulunkulu ongcwele, asingasuki bathandekayo ekukholweni. Ungavumi kube khona into ekususa ekukholweni. Uma sisuka siyofa nokufa. Kweminye imikhumbi kuyafiwa. Kepha kulona siyaphephiswa. Kulona siyahlangulwa. Kulomkhumbi umahlelwa ngezinto. Sisimakhosi uzongifundela ukugcina mfowethu. Hallelujah. Khona indaba engiyithandayo nawo uPaul khona ekhuluma ukuthi abazalwane abangasuka emkhunjini. Ngoba bazofa uma bewushiya lo mkhumbi. Babezama nabo Nkosi yami bezama ukushiya umkhumbi. Becabanga ukuthi kukhona ukuphepha ngaphandle komkhumbi. Kanti kuyafiwa ngaphandle. Kunokufa ngaphandle, ukuphepha kungaphakathi. Noma zikhona ivunguvungu ngaphakathi kepha kuphephile ukuba ngaphakathi. Hallelujah. Osifundele sisi. Hallelujah. Ikuphi indaba yami? Izanzo 27. Yes. Zenzo 27. Awusundele verse. Yeah, sundele 30 gcina 32. Abamkhumbi sebefuna ukubaleka emkhunjini behlisela isikebhe elwandle ngokungathi baza kuphonsa amahange enhlokweni yomkhumbi. uPawulo wathi enduneni yekhulu nasemabuthweni, uma laba bengahlala emkhunjini ningesindiswe nina. 32. Khona amabutho anquma amagoda esikebhe asidedela sawa. Thank you Lord Jesus. Bathandekayo kule ndaba uPaulus emkhumbeni ubheke eRome eItaly uyisiboshwa. Hallelujah. So njobe ehamba lapho uPaul emkhunjini banengi lithi iBhayibheli there were 276. Kukhona iCenturion uCaptain okuyena ophethe lomkhumbi bese kuba khona ama-officials amsizayo, kube khona amasotsha bese kuba khona iziboshwa. Amasotsha agade iziboshwa ngoba zisemkhunjini zisiwa eRome. Hallelujah. Nakhona kuthiwa ke kwavuka isiphepho olwandle. Uma sivuka isiphepho olwandle nakhona babona ukuthi no sizofa. Bacabanga ukuthi kungcono baphume bawushiye lomkhumbi. Hallelujah. Bacanga ukuthi kungcono bawushiye lomkhumbi ngoba bayabona ukuthi usuhlaselekile usuyafa. So ke la sifunda khona ke sisikhosi sengifuna ukusummarize le ndaba yami. Uthini ku verse 30? Khona 20. Abamkhumbi sebefuna ukubaleka emkhunjini behlisela isikebhe elwandle ngokungathi baza kuphonsa amahange enhlokweni yomkhumbi. Okay, uselapho nje sisi. Kusho ukuthi sebefuna bayabaleka ke bakhipha isikebhe. Kusho ukuthi lo mkhumbi unesikebhe sokubaleka ngaphakathi. Njobe behamba yazi umkhumbi ulayisha yonke into nemonto yayilayisha everything yakwazi ukuyilayisha. Then bakhipha ke isikebhe escape lo mkhumbi basehlisela olwandle ukuze mabebaleka baphume babaleke ngalesikebhe ukuze bakwazi ukuphepha. Bacanga ukuthi bazophepha uma beyongena esikebheni babaleka. Uthini kuPaul sisi? uPaul wathi enduneni yekhulu nasemabuthweni, uma laba bengahlala emkhunjini ningesindiswe nini. Hallelujah. Nenhlanhla kunesiboshwe esazana noNkulunkulu la. Kunesiboshwe esihamba nomdala wezinsuku. Hallelujah. Wazambula uNkulunkulu kuPaul wathi hey noma kunje anizukufa. Awuzukufa noyedwa. Nizofika lapha niyakhona. Hallelujah. Laba nje zibekhipha isikebhe befuna ukubaleka ukuthi hayi batshele.
ukuthi yabona maniphuma manje ushiya lo mkhumbi akuzukusinda ngisho yedwa kini uma ushiya lo nibalekela lezi vunguvungu akuzukusinda noyedwa. Hallelujah. Ngenhlanhla yabo bamzwa uPaul ngoba ekhuluma under authority. Hallelujah. Basala sebenquma ukuthi lesikepe hayi abasiyeke asayese siwa abasangeni kuso. Kepha basinda ngoba balalela izwi likaNkulunkulu through uPaul. Hallelujah. Befuna ukubaleka bewushiya lo mkhumbi ecanga ukuthi mabephumela ngaphandle bazophila. Wathi uPaul no maniphuma la nishiya lo. Wathi kwasala nje uthi lo nami Paul noJesu wami. Uma nishiya wona ngeke niphephe lesikepe senike sinisize ngalutho. Zinengi bangcwele izikepe abantu abazama ngazo. Hallelujah. Bazama ukuthi hawo mina ngingasizakala ngingaphepha ngalesikepe sami. Ngeke ufike ndawo. Hlala emkhunjini. Phephile kulomkhumbi. Guarantee sizofika ngaphesheya. Okwethu masihlale kulomkhumbi. Ungayi indawo. Ngiyakukhalela wena wakangeni kulomkhumbi. Ngoba lo hamba ngawo uzocula ngempela lo wakho. Lo ngena Jesu uzocula ngempela. Abazophepha ngalabahlala emkhunjini onoJesu. Nangu uJesu nasekuseni. Nangu uJesu. Abangene kulomkhumbi onaye bayafika bazofika ngaphesheya. Lapho sibizelwe khona. Hallelujah. Kuyoba mnandi. Siyothokoza. Hallelujah. Uthi lo mhlabeleli uverse number 2 lekuleculile uthi inkosi yamakhosi yakuziholela kwelivame inyosi ngaphesheya. Uthi siyakudla emthini siphuze emanzini. Hallelujah. Sihube enkosini ngaphesheya la siyakhona. Bazalwane siyaphesheya. Ungapheleli la. Ungaphumi futhi kulomkhumbi. Lo mkhumbi unoJesu. Lo mkhumbi uzosifikisa ezweni lakithi. Lapho siyakhona ngaphesheya. Sekuseduze bangcwele. Hlala qinisela bekezela. uJesu uzothulisa konke. Kuzothula konke kuthi du umangalo uthi hawu kanti wena Nkosi ungubani. Hallelujah. Iyangidlala indaba ukuthi kuze kumangale wena. Uyazi Nkosi bengithi ngiyakwazi. Kanti nje bengithi ngikubonile. Kanti nje ngoba esethuluse konke. Injongo yakhe uba sifike ngaphesheya. Kuzothula konke nje. Yawo lokho sekufuna ukuxoxa kuzothula. Lokho sekufuna ukukhipha kuzothula. Bekezela nje. Hallelujah. Sekuseduze bazibonakalisa uNkulunkulu omkhonzayo ukuba yena uNkulunkulu olalelwa ngamaza, olalelwa umoya. Kuthule konke kuthi du ngaphesheya sizofika bangcwele. Masingadangali, masingaphela amandla, masiqhubeke siye phambili lapho silindele khona. Kukuphi kungaphesheya abathandekayo. Yilo message bangcwele esenhlizweni yami. Asihlale kuJesu. Asihlale ekukholweni, masihlale kulomkhumbi kuseduze ekhaya. Lapho silindele khona kungaphesheya. Ngeke siphephe uma siyophuma kulomkhumbi, kepha ukuphepha kwethu kukhona kulomkhumbi. Hallelujah. Lithi verse lokugcina sesithemba sithi uyosiholela size